Le post ngiyibona isharwa enye ama-colleagues ami akhona lapha ku-YouTube. Ngasithi ngiyibheke under SK Brothers uthi new genre ezalwa umaskandi. Halala maskandi. Useyabuza-ke lapha lo ukuthi qhawe sesiphumile kumaskandi or kuseyiwo lo ukuze sisheshe siphume sibhize amaskandi sizishayele into yethu. Asamphendula umthandi SK. Umaskandi sizowuhlonipha nje njengento yobabamkhulu kodwa manje sesiziqalele okwethu okusha okuyothandwa nayizizukulwane zethu ezizayo. Awu madoda yabeka lapho kuZumalanga. Mase yayibeka-ke igrafu ukuthi umthando lihamba kanjani, ukuthi isuka kuphi, kanjani kanjani, kuze kufike lapha-ke imodern maskandi. Wase eda-ke owakhe naye uMthandeni uthi ulisi. Eyi, kodwa umuntu uma ekhuluma into mhlawumbe nina ningathatha kancane, niyabona. La u-7 years ago, I don't know if kwaku-2013 or what, uMthandeni lapha wayefeature-ishe u-DJ Boon. Music video laphana ukhona ku-YouTube. Ezinye zey'ngoma uMthandeni uma ecula kuzo lezi efeature-ishe waye-excel. Nansi enye ethi sikule nto yamanzi sidla ukotini. Ingoma-ke le ayithatha ayiboleka laphana ku-Riky Ricky ukuthi sidla ukotini. So niyazi ukuthi omaskandi benalo leyo tendency ukuthi ingoma engapha edumile beyithathe nje bethi kuyi-remix. Zonke lezi ngoma lezi ziyaduma. Le ngoma yasadlala ngisho kwi-YFM. Enye intokazi laphana angazi noma uTsitsi Tseledi into ecishe ifane naleyo. Kuleya minyaka eyedlule noma 2013, 2014 bayidlala impela ishow yakhona le eyayiqala ngo-3 kuya ku-6. So kade ayiqala lento. Mawuthi uyabuya noma ungayilalela ngoma ethi iphiyano uzwe ukuthi mhlawumbeni lento SK akhuluma ngayo noma ayishoyo uyayingabaza akayingabazi. Uyizame kaningi mhlawumbe ngazethe abantu bebenganakile mhlawumbe ukuthi uyayizama until kuze kufike le ngoma ethi Paris featuring Lwandle. Le ngoma ngoba niyibona-ke nani inama-views amaningi kabi, inama-streams amaningi kabi. Yiyo le ngoma azawina ngayo i-award laphana kuma-Summer 29 nge-Record of the Year. Okukhombisayo ukuthi yena le ndlela kade ayiqala uyayi-understand-a yena into ekuyena. Mawuthi uyakhuphuka naye iGucci nominate-iwe futhi kwi-Best Music video or nakwi-Record of the Year again. Lezi ngoma uzireleasa eceleni azihlanganisi nama-album and ziyamfaka ey'ntweni. Uyayibona le nto le ukuthi ena maybe lento akhuluma ngayo akusikhona ukuthi uyayifoja or uyayikhulumela. Kungenzeka ukuthi inobuqiniso le nkulumo SK kuyena ngaphakathi kuye ukuthi yena ngokwakhe ubona ukuthi umculo akube nomculo kanje because uyamsebenzela. Nani niyabona ukuthi yena uyamsebenzela. Mhlawumbeni umaskandi unalo ithalente lawo kodwa into akwazi uku-excel-a kakhulu ilo mculo kanje njengengoma zoGucci no-Paris nezinye-ke akazenza before. So umuntu uma ekhuluma into sometimes nithi ukunothisa ninake ukuthi ubuyaphi, uke wayiphila leyo mpilo before noma uyayikhulumela noma eyihlekisela. Cha, mhlawumbeni lento maybe SK kumele ayenze ayi-experiment abone ukuthi kanjani. Baningi vele abawuculayo lo mculo awenzayo, baningi abafana futhi abawenzayo bayashisa. Banokufeature-isha kakhulu laphana-ke oMjolozi befeature-ishe, oShemisa Sihlalankosi. Baningi nje bawucule uyabasebenzela. Maybe inobuqiniso le nkulumo ka-SK ningayithathi ukuthi maybe uphostile nje ngoba ehlala ephosta nje ey'ncokolela lapho asuke encokola khona. Kodwa maybe inobuqiniso inkulumo yakhe ngoba uya-excel-a kulo mculo lo othi ukanje and akawuqali manje kuneminyaka awuqala. Wafika ko-8 years, 9 years ago lo mculo owuphila u-SK akuyona into yamanje. So uma uzokwenza i-research ungumlandeli ka-SK uzokwazi ukuthi kune-sound obonayo ukuthi ibibuya somewhere okungenzeka ukuthi kunomculo akawenza before afike kumaskandi and angifuni ukuqamba amanga. Uyayazi le sound le and uyayisebenzisa and iyamsebenzela and yiyo adla ngayo esikhathini samanje. Nisalahle udibana okuzayo bekuyilokho nje okufuna sikubheke njengamanje sikhulume ngakho ngey'ndaba nje ezenzakala laphana endaweni kamaskandi-ke njengoba u-SK-ke evele ney'ndaba-ke ezintsha sha ukuthi umaskandi new era ezasihholisa ngokusho kwakho uMthandeni. Sibonge ithuba sizodibana ngokuzayo nisalahle.